PSL Pulse Bafethu is the Betway Premiership. Orlando Pirates 2, Makesi 0. I'm joined by Obakeng Mpluma Vautia. ngiphume eKagiso. Ekagiso. Thank you mfethu. So ukuzwakala kwakhe game ina vandag ne, wasupporta ini? Ngisupport iPirates ezimnyama. Uyibhakaniya. Thank you mfethu. So asikhuluma ngegame yavandag ibone kanjani? Hayi game yaka namhlanje beyimnandi. Kushoda amagoli kuphela. Labantu maybe besizobashaya boma 5-6. Bekumele qhume 6 ne? Qhume 6 khala abantu. Mamela mfethu. So masibheke igame yavandag, ibe bazogaya authority ukuthi ukhethe man of the match bozoyigaya bani? Mina bengizogaya uCash. uCash uyayibamba lo mjita lo yazi ibhola imiddle fielder nje Akhehleni Makhawu. Cash. Ntwana semhlakeni. Yashisa lo uyashisa. Mamela ke njani ne? Kule league le kusele iNedbank Cup ne-league. iOrlando Pirates izocova yiphi la? General thatha zonke tutu Zonke. thatha yonke into ngisho namaphela siyawathatha. Thank you mfethu. Later this month ne sidlala neChiefs, sidlala neSundowns. Kuzowenzakala nda? Wangibuza ngalento lezo ngoba iChiefs ngitshela ne sizoyishaya. Asidingi ukuyishaya isikho siningi 1-0 si right yabo iSundowns yona ubonile Basala. so besila phaka so besila nge18 sishaya kwasani asabi umuntu ngisho negovernment asisabi. Kwahleka. Thank you mfethu. Thank you my brother. Bafethu, please don't forget to subscribe PSL Pulse. Danko.